lemboni? Kulomkhakha wezolimo uvuleleke kakhulu. Njengoba uke washo ukuthi abantu bacabanga ukuthi ukusebenza ngaphandle, ukhona futhi nomthunzi waselebhu abantu abangawuthola. Kusho ukuthi lapho umuntu usuke efundela ukuba yi-scientist, uyaba yi-scientist yey'tshalo, yemfuyo, nezilwane nje ezemvelo zizonkana. Bese kuba khona nonjiniyela abatholakala khona la agriculture. Bese kuba khona nama-economists esiwatholayo khona la ka-agriculture. Umuntu uyazikhethela ukuthi ikuphi afisa ukukwenza. Ngike ngakhuluma ngey'tshalo nemfuyo. Umthunzi nje into ekhona ka-agriculture, abantu abangabaleki bathi ingoba kuyafukuzwa kuphela. Omunye umuntu angalisebenzisa ithuba lokuthi angene la kwezolimo ngokuthi abe agri-processor. Masikhuluma nge-agri-processor, umuntu o-edda i-value. Kukhona isilwane mase sihlatshiwe ngithi sithola inyama. Kuleso silwane-ke esikhumbeni saleso silwane uyakwazi ukwenza iy'cathulo, wenze iy'khwama, ila o-edda khona i-value. Thina esikujwayele kakhulu njengamaZulu ilokhu njani ama-drums, iy'gubhu lezi esiyisebenzisayo emasini, uma beshintsha iy'dwaba kanjalo ziningi izinto esingayibala. Ngisakhuluma ngo-animal. Makuthiwa sikhuluma ngezitshalo-ke, njengoba mawungena nje esitolo sakho sokuthenga noma ngayisiphi, uthola baked beans. U-baked beans is a byproduct. Ukusho ukuthi wena njengomuntu ocabangile ukuthi ungayishintsha ungawushintsha ubhontshisi uwenze i-baked beans ube ne-longer shelf life. Izinto ezahlukahlukene. Masikhuluma futhi ngama-scientist. Ama-scientist kungaba khona i-soil scientist, i-animal health profession, bese kuba nama-crops, isikhuluma ngo-plant pathology lapho. Usuke lapho ufuna ukwazi ukuthi iy'ngqinamba ey'bhekana nabalimi, njengoba abalimi mihla namalanga kuhlezi kunezifo ey'qhamukayo. Shuthi wena uzobe nje uhlala elab ufundela ubheka ufunda ngesifo esi-affecta umlimi ngaleso sikhathi.